Njalo wey'ngane zakwethu, hhayi bafowethu, kwesinye isikhathi iqiniso kusuke kumele silikhulume nje uma kumele likhulunywe. Yabona uKhuzani benomthandeni iy'nsizwa ezaziwa kakhulu ngomculo wamaskandi, kodwa ngeke benze ngokufana, khona ozohlezi phambili kokunye. Yabona uKhuzani une-timing kakhulu yamjida loya, ingqondo uyisebenzisa kakhulu, uyacabanga. Ngoba uKhuzani unqamula wakho unyaka kulo nyaka, hhayi bafowethu, sesingakhuluma phela ngoba sinoqhawe lami, kodwa nje kuyicacele bha. Unqamulile unyaka uKhuzani, nemisindo ebethi izama ukusuka yasuka. Sayeseka thina ngoba vele phela sinoqhawe lami, kodwa ekuhambeni kwesikhathi sibe sesibuka ukuthi hhayi cha, uthathile unyaka umfana waseMandaba, wothatha kwacaca nje futhi ukuthi cha, akenzanga corruption impela kulokhu, mina sengiyibonile leyo nto leyo. Iqhawe lethu leli sililandelayo bafowethu, leli silibiza ngomthandeni nomfana wasemdletsheni, hhayi cha, loya mfana ubuqhwaga bakhe, inkani yakhe uyisebenzisa ngisho la kungasafanele khona. Kodwa ethi uma bey'faka nje zombili leza ngoma kwi-top 10, kwakumele beqale lapho kanye kanye njengoKhuzani. uKhuzani waqala lapho ukukhankasa ecela ukuthi abantu bacela bemvotela, kwaze kwavalwa lokhu enxenxa abantu nje becela bemvotele. Yena uMthandeni akaze ecele, kwathi ingoma iyayingenela kubantu, angazi-ke noma ingene kubantu isiphinde iyaphuma yini. Kodwa nje uKhuzani bafowethu, sesingasho nje okuningi esikushoyo, ubacelile abantu loya mjida lo ukuthi bemvotele, ubacelile abantu, and abantu bamvotelile ngoba phela ubecela. Lo wethu iqhawe lethu leli igcokama elisha, hhayi akaze licele bafowethu, belivotelwa yithina esaziyo vele ukuthi siyalilandela. Kunabantu abaseceleni abangawulandeli umaskandi, kepha kodwa uma bebona iphosti umculo ecela bayavota abanye. Yabo nje uKhuzani ngisho ukuthi abona bodwa abalandeli bakhe abebemvotela lapha, khona nabanye abantu abaseceleni abangawulandeli umaskandi bavotile ngoba bebecela. Yena uMthandeni akaze ecele, wasebenzisa ushuni wenkani ngisho la kungasafanele khona uMthandeni wethu. Yabona le nto ayenzile uMthandeni, udlisa ulwandle unkulu nje. Leya ngane leya beyikhankasa ngendlela ngokukhankasa kwayo esayidini, uMthandeni engakhankasi. Cha, uyidlisile ngempela ingane uMthandeni, asifuni ukungasho. Ulwandle unkulu amandla akhe acikeleke phansi ngenxa kaMthandeni. uMthandeni nje uqhuba inkani yakhe ey'tsheni mhlawumbe bey'tshela izomsebenzela, imsebenzela ngokubonile, futhi nawe uyakwazi lokho nenhliziyo yakhe. Nabalandeli bakhe abanye bayakwazi lokho, njengoba nami ngikwazi ngingumlandeli wakhe. uMthandeni uyidlisile ingane, uyidlisile ingane uMthandeni. Ulwandle unkulu leya ngoma iParis basebenze kakhulu, leya ngoma imnandi, leya ngoma leya, ngisho ungayaphi uyephi uzofica kudlala yona. Kodwa-ke ngoba uMthandeni akanayo i-timing yebhizinisi, usebenzisa inkani ngisho la kungasafanele khona, ayiwuthathanga unyaka ingoma. Akukho-ke siyokusho, siyohlezi simlandela ngeke simjikele, kodwa nje amaqiniso kuyomele siwasho bafowethu.